1 Golden Arrows, 3 Orlando Pirates. Sanibona bafethu uVanelo. So namhlanje ngizokhuluma ngegame adibaluleke indlela oyisimanga, igame adimnande sienjoyile ezabalandeli bafethu. Siza nje kule game abantu abaningi bebeyitshela ukuthi Orlando Pirates izoba nenkinga njengoba bezobhekana neGolden Arrows. Le Golden Arrows eshisa ngempela, eshaya kwasani, eyashaya isho Mamelodi Sundowns, eyashaya uSikhukhune, eyashaya uMaromo. Orlando Pirates ke bafethu ibidlala away, idlala eKingswell Stadium. Njengenjwayelo ke ngizoqala nje ngeapproach, indlela ucoach ayiapproach ngakhona le game le. Ku-approacheni kwethu le game le si-approach ngobani, ngoSiyema benosibisi, not uMbokazi behlele ebhentsini. Si-approach ngoSiyema benosibisi, saqalisa uNdaba samnikeza ithuba, saqalisa nobani noLibitso. Kwathi esiswini kwaba khona uNduli, uNemtajela benoMbuli, phambili ke uMremi, uApolisi benoMagopa. So ngizokhuluma ngale first 11 le eqalile, mase ukuthi ngikhulume ngalabo abanye abangenile ba-ID Impact kule game le. First of all, abajida abaqalile bafethu bangidlalelile mina. Ngifuna ukuqamba manga abajida abaqalile balidlalile ibhola bafethu, badlale into esiyidingayo ngempela. Simbonile uNdaba lapha ezithola igoli, ingengazi noma igoli lakhe noma mhlambe kube yi-on goal. But ke ngokubona kwami vele ibhola beliyaphakathi, umdlalo we-Arrows ubeselifaka nje nethini. Kungijabulisile kumbona umjide celebrate. Kumjabulisile kumbona celebrate ithuba alinikezwayo. Kuyabonakala ngempela ukuthi uyalisebenzisa. Uthola ithuba kumele ulisebenzise mawugqoka ijezi leOrlando Pirates, because mawalisebenzisa ithuba ngeke uzuyisithola ischeme kwiPirates. Ngeke uzusithola ischeme walisebenzisa ithuba. Namhlanje umjida unikeziwe, wakhangeza, wasebenza. Kodwa ke singayidlela imona iGolden Arrows bafethu. iGolden Arrows uyabona ngempela ukuthi ikhona into eyakhayo lapho. uManqoba Mnqithi kukhona akwakhayo, even though yabo ngasiyona phela iSundowns, ingasiyona i-team etheni mhlambe yabo enkulu. Kube mhlambe une-team enkulu ngabe yabo sibe nayo inkinga. Babonakalile lawadlali laba, ikubonakalile iquality versus abadlali. You saw the quality versus players. Equality Orlando Pirates namhlanje ikhombisile ukuthi Orlando Pirates inequality namhlanje. Kube bedlala ne-team enabadlali abantswempu mhlambe bebengakwazi ukuthi basi-overpower ngale bhola ade bedlala. uManqoba Mnqithi unelinye ibhola bafethu eli-attacker kuphela. Defensively angazi babuya kanjani bezodefenda, but uyakwazi uku-attack uManqoba Mnqithi. Ngiyona into engiyithanda ngawo, unebhola eli-attacker kakhulu. Ama-wing backs akhe namhlanje be-high kakhulu, indlela bebesipressa ngakhona. But ke nathi sikwazile ukuthi sibashaye ngalawo mabhola la. Ukudlala ku-Orlando Pirates sikubonile kuvuleka ngosikhathi kulimala uSihlenduli ngathi angashesha abuye mfethu. Ukulimala kwakhe ngeke kube mnandi for thina in the long run, umjida mekuba yi-permanent injury le. I know uMakhehleni Makhawula sezobuya, but let's say mhlawumbe sesizodlala nama-team athi ukuqina kancane lapha esiswini kumele sawuthi sino number 6 oqinile. Yabo we cannot rely on Umbatha udlale kahle kakhulu namhlanje, because kuthe sekuphuma uNduli zaye siyibone Orlando Pirates ithi ukuhlakazeka kancane, ithi ukudlala ibhola. Because ubonile indlela i-connection adikhona between uSipho Mbule benoTalente Mbatha namhlanje. This is the reason why abantu abaningi behlezi bethu uTalente Mbatha kumele awaqala ama-games, uTalente Mbatha kumele adlale. But ke that is the story of another day. Wena ungangitshela ngokwakho uMbatha udlale kanjani, but ke namhlanje mina abajida bangidlalele kahle bafethu. Kunomdlali nje la engifuna ukukhuluma ngaye, kunomdlali engifuna ukumhighlighta. Hayibo, Magopa ungidlalele kahle namhlanje. Osuna Police naye ungidlalelile. Tsepang Moremi nabo bangidlalelile. Into abade beyidlala phambili iyona into esiyidingayo going forward. Sidinga ukubona into ekanje. Sidinga ukubona abadlali beconnecta nje, and ngiyithandile iconnection engiyibonile yalomjida lo Osuna Police benoMagopa. Angazi banaleyo connection yabo babili, yabo. But ke i-striker namhlanje sisibonile singena skora amagoli amabili. Sisibonile i-striker namhlanje singena sikora amagoli amabili namhlanje. You saw yinto ehlezi isho leya, sizi i-striker kumele sikora amagoli. I-striker kumele sibe composed eswini, singabi novalo. I-striker singabi novalo, ubela novalo, kumele urelax, uthole ibhola, ungatatazeli eboxini, shaya net nje. Ulibonele igoli lesibili, a good assist coming from Mfokeng. A good assist coming from Mfokeng bafethu. Wayiphamisa kancane ibhola, ovele wayihlisa kancane, yabo. Aba composed. That is what you need from a striker. Ube cool, ube calm, shawi net, simple. Yisona striker ke lesi. Magopa, you cannot call him a striker. You might call him a center forward. He's more of a center forward. But when you look at Mbutsuma is a striker. Magopa is a great player. You won't call him a great striker, because I saw him play game ube all over the pitch.
He was helping Orlando Pirates all over the pitch, not inside the box. Today you saw a striker ebesihlele ebhoxini sathola iservice sashaya inqaku. Istriker ehlele ebhoxini sathola iservice sashaya inqaku. Okuyiyona into vele esiyidingayo. Iservice kumele iqhamuke kuma wingers. You saw uTito namhlanje, bafethu uTito bafethu. Heyibo, uvukile uMalambane. Uvukile uMalambane. Heyibo, uvukile uTito bafethu. Yabona bafethu uTito bafethu. Wenza sure ukuthi ufuna ukubuyela kuAFCON. Wenza sure ukuthi ufuna ukubuyela kweBafana Bafana. Namhlanje umjida ungenile wanginikeza ibhola. Wangidlalela ibhola namhlanje uTito Maswangayi. Ungidlalela ibhola. Ngokwami ngiculisekile kakhulu ngalama results lawo. Ngihappy kakhulu and ama fans aphumile agcwala. Ngifuna ukubona the same thing le Moses Mabhida. Sihlangane sonke ke Moses Mabhida siyobukela enye game. Wena ungangitshela ama comments, how do you feel about le game le? Ngitshele nje wena ngokwakho ukuthi uzizwe kanjani ngale game. Mina ngihappy indlela